Ukhozi olumaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyiyo egcwele izibini nemafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili. Angikubingelele kwesinye isiqephu esimnandi soKhozi FM TV igama lami nguNeliswa Cele. Usuku olukhulu namhlanje sikuphathele amazwibela eMother of All Maskandi Festival uyazi mhla ka5 April sobe sikhona le ePeople's Park. Mawukhumbula kahle ngonyaka odlule sabona umcimbi oyindumezulu sakuthatha sakubeka konyaka odlule sambona lapha uGatsheni eyihlomulela ngequantum elithi yena. Kazi ke kulonyaka lizohamba nobani angithemba wenza njalo uyavota ukuze nawe uzosibonela abaculi obathandayo kuwine lo muntu omthandayo. Asike sibheke namhlanje khona abane studio buka uzombona umthande ubone ukuthi hayi angisukume ngempela ngeMother of All Maskandi Festival asambeni. Ngime nomsunguli wayo iMother of All Maskandi Festival. Sasikhona ngonyaka odlule sayibona indumezulu ukuthi hayi cha kusungulwa into ekhona uzimiphi wakabiyela uphinda bengumsakazi la nemsakazweni uKhozi FM. So nje hayi siphatha abantu aba right awubona kanjalo. Hayi nami ngiyazi ukuthi mangiphethe uKhozi FM ngiphethe abantu aba right. Kodwa angisabulutho. Mhlambe kulabo ababengazi ngayo ngonyaka odlule mawungasichazela nje ukuthi iMother of All Maskandi Festival umcimbi ome kanjani. Mhlawumbe ngiqale ke ngibingelele ababukeli boKhozi FM TV sihlangene la ngeMother of All Maskandi Festival. iMother of All Maskandi Festival umcimbi icebo lawo engalisungula ngoba ngibona ukuthi abaculi bakaMaskandi ayikho into abayiphethe esandleni abayikhombayo ukuthi nansi into engayithola ngomculo wami noma ngomsebenzi wami nangokuyikhandla kwami nanokuthi abaculi isikhathi esiningi imali le abayitholayo emcimbini iphelela nje emgwaqeni ukuthi bayahamba bayoperform bafaka petrol bayadla bakhokhela abantu kodwa akukho okuyinsika umuntu ongakhonjwa uye kukhonjwa izizukulwane noma bekuthiwa italente mhlawumbe ngoba isikhathi somculo siyahlupha uyaphakama ubuye wehle kwesinye isikhathi kukhuphuka abanye ngesikhathi wehlile usuthola ukuthi awusaqashwe emcimbini awusenakho ke okokuthi ukwazi ukuqhubuza siqhubeke isinkwa udliwe ekhaya ngase ngicabanga ukuthi yini esingayenza esingenza ukuthi kube khona umculi ohlomulayo unyaka nonyaka into azoyikhomba ezomsiza futhi imlekelele noma bekuthiwa akasacula akasenawo amandla okucula kodwa imlekelele ukufaka amasente ngase ngithi kungangcono senze umncintiswano nomcimbi weMother of All la kuzoba khona umculo yedwa ozothola iquantum. Silikhetha ngani iquantum ngoba liyasebenza alisebenze rank kuphela kuyenzeka lithuthi ingane zesikole kuyenzeka kunamafemu anabantu abasebenzayo abafuna ukuthi bethuthelwe abantu babo basiwe emsebenzini uyakwazi ukuthi ngaleyo motshwana leyo kube khona okuncane ungenayo ekhaya noma bekuthiwa awukho umcimbi oqashile ngaleyo nyanga. Yilokho ke sasikufisa ukuthi sifuna ukuthi emva kweminyaka e10 kube nabaculi abayishumi abazokhomba amaquantum ethi mina ngomculo wami nakho engakwenza ngakufumana kwiMother of All. I'm sure after iminyaka e10 bazoshaya iconvoy encane. Asithembe lo wanyaka wokuqala izobe isaphila. Izobe isaphila uyiphethe kahle convoy ibevele. Yebo ingakho sithi umculo suke winile ngalonyaka akangeneli ngolandelayo sithi akadedela abanye ngoba sifuna ukuthi abaculi begcine behlomele bonke. uNkulunkulu uma sibekile ngisho emva kweminyaka engamashumi-30 kuyobe kunamaquantum awu-30 esiwakhipha. Mhlambe imbandela yokungena ihamba kanjani noma imuphi umculi kaMaskandi ngangenela? Wonke umculi kaMaskandi uyangenela njengoba besiqalile sathumela i-email ukuthi abantu abanominate abaculi abafisa ukuthi bangenele abathanda ukubabona kwiMother of All ngenxa ukuthi abaculi baningi sakhetha abawu-50 bangena abawu-50 kwaphinde kwavotwa kwaphunguka abawu-10 njengamanje sikwi-top 40 kusazophunguka kusala abawu-30 ke yibona ke laba abavotelwayo abasembangweni wequantum.
Bese ke ibona abasuke beperforma ngalo usuku lomcimbi. Amavoti umuntu amthatha ambeke le phezulu esicongweni. Uma ukuthi unumber 1 uzovotelwa kakhulu othandwe kakhulu uyena uzothola iquantum, unumber 2 yena uzothola idouble payment. Uye ngokuya ngoba ngisho amaholo abo aya ngokuthi ithe ivalue competition wena ubu number bani. Kanjalo nokuperforma kuzoqala emumva ube unumber 30 kuzoqala yena aperform. Sinawo ama guest artist abantu esibahloniphayo abanjengabo obaba uShwi, obaba uThokozani Langa, obaba Ali Mgube, obaba uMfiliseni Magubane bazobe bekhona besimele lapha na ke emcimbini abekho ke bona kwi competition bama guest artist wethu noKhuzani ukhona nabantu besifazane njengoba dubona kukhona uThandeka la bakhona uNdoni oGandaganda baningi abanye abazobe bekhona. Bakhona yini abantu besifazane abancintisene nabo? Abekho ke abantu besifazane abancintisene ngenxa ukuthi abantu besifazane basebancane abakhona endimeni noma bekhona kodwa abakaveli kahle ukuthi sebengangena ezingeni lokuncintisana. Yingakho thina sithe asithathe abayisihlanu abazongena baba ama guest ethu ba perform sikwazi ukuthi sibakhokhele khona abanye abasafika futhi abayisihlanu abazobe bekhona nabo emcimbini. Shuthi sinabantu besifazane abayishumi nabo abazokwazi ukuthi babe ingxenye kodwa abekho kwi competition. Kodwa uNkulunkulu mesinikeza amandla silibona nesasasa labantu besifazane sizokwazi ukuthi sibe nayo futhi enye imoto esithi le eyabantu besifazane yila siphikelele khona lapho. Cishe ngayibiza ngegama ngayicela. Eyabesifazane ngathi sicela ethize efanele thini noma ingaba pink yabo ukuveza ukuthi ikhona ezoba nje abantu besifazane. Isifiso sami leso mina ngibamela abantu besifazane ngaba umuntu wesifazane wokuqala wena siwe owangena wasakaza uMaskandi, wasakaza uCothoza, wasakaza uMbhaqanga. Umculo wawe Santsho kuthiwa owabantu besilisa. Akufanele ke ngithi mase ngumuntu wesifazane sengifikile la indimeni ngangena nginawo amandla okubafukula abanye abantu besifazane bese ngilokhu nami ngizifukulana abantu besilisa abantu sebevele bephezulu. Kuwumsebenzi wami kuyisibopho kimi ukuthi kumele ngilwe ekuthenini indaba labantu besifazane bathuthuke. Kubalandeli yazobe sibefikile ngalelo langa khona amazwi ofisa ukwadlulisela kubona. Nkosi yami ngithi naze naphuthelwa nizobona into yamehlo. Yazi nizobona bayeza nje baphuthelwa yini kusho ukuthi ongakalithenga ithikithi ngithi waze waphuthelwa akaphuthume Shoprite nase Checkers nezikhupha ithikithi akhona a150 ngoba sinama guest ethu nje ababekhona emcimbeni onyaka odlule bayazi ukuthi bakhulunywa Mother of All khulunywa ngasiphi standard. Ikhulunywa nge-standard so jazz festival esiphezulu esilapha so ngicela beze bazobona into yamehlo kuze kuse bekhona bezobona sikhipha iquantum bukhoma bezobona ingcwenga professionalism. Angithi abantu bathi izinto zomaskandi izinto zamabhinci izinto zempi izinto zani thina siyayihlela ithuli ithi do yonke into ihamba ngesikhathi. Uma ubeka ukuthi uzoperforma ngo22 se stage kwi Mother of All. Ayike injalo indaba ngicela usize nje ushiye nenombolo zokuvota kuvotwa kanjani. Uyabona ke uma uvota nje laphana kuneyinhlamvu umculi nomculi uneyinhlamvu eziqondene naye. So uveleke wena ubhale lezo nhlamvu kuphela awubhali igama lomculi siyakugcizelela ulibhali igama lomculi thineliswa no bese uyathumela ku 49979 shuthi uma inhlamvu zami ziwu A le AZ yake ngisho njalo ngenza isibonelo uthi AZ bese ke uthumela ke ku 49979 uthumele lapho kuzoba ivoti ke seliyangena uvota noma kangaki. Okuhleke bakithi nangonyaka odlule sasinalo le holiday umlandelo ovote kakhulu uzoya ehotela lomntakabani weekend yonke noPhathina wakhe amkhethe yena ovote kakhulu. Uyamenyezela noPhathina noma awumemezeli phela uPhathina uyazi besasho ukuthi sabaqhathaka abantu athi wahamba noSibani bakhe simemezela uPhathina kodwa uyamkhetha wena uPhathina wakho ozohamba naye nitetemuke nje nifika ngoLesihlanu nize niphume ngomsombuluko ekseni. Yazi ukuthi asenze nje asivela singene kona lama performance sibone ukuthi namhlanje siniphathele bani abazobe bekhona ngalolu suku. Kunjalo siyabonga. 5 ku April siyenzeka Moses Mabhida People's Park sithi Mother of All Maskandi Festival. Kunjalo selBeyonce kanti ke siyazi ukuthi into yobibekela amazolo lapha na ke Moses Mabhida People's Park kumnandi kanjalo masayo yikho ke namhlanje sinentokazi la ogama layo uThandeka Hadebe bayazi ke abaculi bakaMaskandi ifike kwezwakala bayazi abalali bakaMaskandi ifike kwezwakala inephimbo elihle ngendlela eyisimanga sabona nkosazana. Hayi
mayivele he ngahlula mina sanibona tjatha noSelvi ngiyaphila lalela yokuba ufusuve sane wayiqala sizothi ukukhuluma nawe masuqedile ukuthi unandisi anganandisi manje enza njalo khona umbuzo obalekile ufuna ukuqala ufuna ukuthini uthini ukuphawula kwakho njengoba ungumnye wabaculi abazobe belapha kwiMother of All Maskandi Festival ngoba indumezulu yomcimbi le uqale ngonyaka odlule kodwa uthe uzalwa nje wawuvela ugijima wakhipha ngekhwanta ukicabanga mfethu ngijabula ngendlela eyisimanga nokuba wesifazane nje uqokiwe lapha ngiyoba igest into enkulu kaphela leyo khathini yeah wangasala ngaphandle awangisalanga Nkosi yami ngiyomela ezinye intokazi lapha bathembisana abalaleli angizwanga ubathembisana abathandi ngibathembisa ukuthi ayikho yophinda ivele lapha yangiyobulala yonke into suka hayike hayi nakezoqala ebulale thina khona njengamanje enza intombi yakho lento hayi awungithi wangishela wazi uthi nginengane awungithi wangishela wazi uthi nginabantwana awuna wangishela wazi uthi nginengane
Lalela kakaqedi into ezobe yenza lapha ngomhla ka5 April. Awusiphinde ngesibili intokazi. Asikakaqedi asikakadeli. Sisakhela phezulu ukuthi kahle hlini ezobenza ngomhla ka5 April eMoses Mabhida Stadium. Esibili. Ake ngithi ayivele ke mayikhona Nkosi yami. Ayovela Sel Beyonce. Iyoveza nge1 million layo. Yini? Iyovela phela umlando lo kuyaqala nama-million amangaka. Ake ngizwe moya Ngicela ngiphi sound DJ lapha ngizwe. Ake ngiphulela. Hawu. Wezinto wozani. Wezinto awusondele wozani. Sondela. Iwozani. Wezinto wozani. Wezinto awusondele wozani. Sondela. Iwozani. Hayi ngabe nesibindi futhi nami ngiyayibona. Hayi Simshayeleni izandla uthandeka Radebe. Sithi Mother of All Maskandi Festival ngomhla ka5 kuApril khona lapha eMoses Mabhida Stadium. Hawu kuthiwa nenhlanhla uhlezi uthi intaka ihlezi iyokonjani? intaka iyobibekelwa amazolo. Injalo indaba. Impela lapha na ke eMoses Mabhida People's Park. Ngane kwethu uwaza ntombi waza siyakubona ukuthi wenza into yamehlo la unanomfutho ngendlela isimangaliso abantu kufanele beze bezoyibonela lapha nezinto yamehlo amathikithi atholakala kanjani mhlawumbe unalo ulwazi Nginalolwazi amathikiti ayatholakala eShoprite nasekuTicket uma ngabe ufuna iVIP. Yeah. Khona la inamba oyithinta ethi 065 Okay. 082 34 and 39. Yeah, uyiphinde futhi. It is 065 082 34 39. Alright, kuhle ke ngane yakwethu. Mhlambe ka okugcizelela ukuthi abaculi ke nje kabo iTop 40 abavoteke baqinise ukuze ke bazongena phela kuyiyona ke ifinal yomjaho weQuantum. Bakithi bakhuthaze ntombi. Abaculi Nkosi yami basebenze ngokuyimisela ekhankase ngendlela eyisimanga
sasitshatsha sesifazane sobagudluza abenze show ukuthi bayavota sibangene kwi-top 30 singaze siqhamuke thina sobasusa kuvotwa kanjani uma uvota ke uthi ubhala leya number eseceleni kwe-artist lelo dingayo bese usende enambeni u49979 49979 okusho ukuthi mina mangabe nje ngu-Q yes uzobhala u-Q bese bhala esenda kule number ethi 4979 abathumeleke bakithi ukuze bangene phela ohlwini laba u40 yebo Ntombi siyabonga sizobona ke ngaliya kubonga mina kakhulu ngiyabonga nethuba ngiyabonga nokuzomela imbangode khosini awubonike kunjalo kanti mawungazi ukuthi uzolibona kuphi lo luhli labaculi hamba njengamanje uye einkundleni zokuxhumana zoKhozi FM @ukhozi_FM ekakhulukazi ku-Instagram na ku-Facebook uzuzobona yonke i-top 40 yakho ngisho neinhlamvu ukuthi ebahobani inamba zabo bakuphi ngisho nenombolo ukuthi uvota kanjani lalela sikakaqediki siphethe noShwi Nomtekala hayi phela noShwi yedwa uShwi yedwa ekhona masibuyi injani intombazana yebo 27 minutes after 5 he wasn't abangani bakhe emsakazweni Khozi FM mother of all Maskandi Festival Siboneleke uthandeka Hadebe hayibo kube bekhona idas lapha bekuzobe kushunquthuli akithi yebo dadewethu bekuzoshuba kakhulu siswami sikubingelele sikwamukele ku Khozi FM TV sibonge kakhulu ngeperformance yakho ngixoxele kafushane nje ibackground yakho emculweni ungena kanjani emculweni amaskandi emculweni amaskandi ngingena ngopotsho Nkosi yami bengumuntu owenza igospel maskandi isikhathi esiningi bengumuntu owenza igospel maskandi kodwa ngenxa ama feature amaningi bengiwathola kumaskandi ngabona ukuthi lento ilala ikhona ngagcina ngingena kumaskandi emculweni ke ngene 2009 sithi isikhathi ngikhona kodwa ke shuthi bengakabi indlela yami yokuvela kwayima evela manje uthandeka ngo2023 unyaka ngathi ngivele ngawo ungomunye wabaculi abazobe bekhona becula benandisa laphana kuyi Mother of all Maskandi Festivals ngixoxele uzizwa unjani ngalokho ungena kanjani ngisho kuleyo line up ngoba siyazi ukuthi kuwumcimbi oyindumezulu kakhulu ngijabule kakhulu ngokungena kwi Mother of all ngifuna ukuqamba amanga nokuthi abantu besifazane bebaningi ngikhethwe ngiphinde futhi ngizobamela emsakazweni lokho kukodwa kusho lukhulu ngiyabonga kakhulu nje kwithimba nokukholelwa mina ngiyacabanga ukuthi imisebenzi emihle abayibonile nendlela abantu abangamekele ngayo endimeni mhlambe sendlalele ngeMother of all Maskandi Festival imi kanjani icompetition ithini kwenzakalani kushubile lapha ikhathiwe ziku-top 40 manje ziphuma kwi-top 50 manje zibheke kwi-top 30 so abaculi abavote abaphushe bakhankase benze sure ukuthi bayangena kwi-top 30 ngoba i-top 30 iyagcina yona uzobe ungena kwi-top 30 awusangeni kwi-Mother of all noma ubukhona kwi-top 40 so ukuze bekwazi ukuthi beqhubeke nento yabo ibe right into ekufanele bayenze bona abakhankasele kubalandeli babalandeli bavote ngeqiniso ufake ilokho njani ufake ikhawe lakho kulelo ukuthi lingene benza iqiniso futhi ngoba ohamba phambili uzosiphumela laphana nequantum elakhe kodwa uyanikwa abalandeli bakhe siswami izifiso zakho sibheke emcimbini abalandeli abazobe befikile ngalelo langa bengalindelani ngingasho ukuthi bengalindela likhulu kakhulu ama-artist lapha ama-artist amakhulu wodwa alike artist umuntu ayosola ngokuthi uthenge ithikithi lakhe nami ngibathembisa okukhulu wenkosi yami ukuthi bayobona bangakaze bakubone mangisestage injalo nje asabeni People's Park nizwile indaba kuyoshunquthuli ngempela siyabonga Thandeka ngiyabonga dadewethu njengamanje ke la imzuzu isishumi neshakalombili ngaphambi kwehora lesithupha sikhuluma noShwi mantombazane njengamanje mfowethu kunjani ngiyaphila bhuti wami kunjani siyaphila uzizwa kanjani njengokuba ingcenye yale ndumezulu ye-Mother of all Maskandi Festival yebo mfowethu angiyabona phela kwakuyithi sasenza lezo zinto ngalezi yakhathi kodwa phela izinto ziyashintsha yazi nawe isondo lajika kodwa ke nje inkosi yami ngijabula kakhulu ukubona ukuthi umcimbo lona ngawakade ukhona ngeminyaka edlule usukhona futhi ngiwaphinda nakulonyaka kunjalo lokho kusho okukhulu ukuthi shuthi ngampela abantu bakithi niyabathanda ngoba ukuwina ikhanta makusinto yokudlala kodwa nje akusiyo into yokudlala mfowethu ukuthola nje imoto kuthiwa nje uwinile awu madoda kunjalo ephaketheni mfowethu ufaka isandla ephaketheni uthi hayi ngifuna imoto ungayitholi ukuwina nje kukodwa kusho ukuthini kuwe nje makuthiwa uwinile emhlabeni wonke jikelele uqedile ungethole Shwi awusiphi ingoma njengamanje ngaphambi isikhuluma okay mfowethu ithini ihlobo sakho inkolombela thina phela siyaqoqa siphume ngamawindi phela mase sikoni senilayisoka le ntombi ade ningashongo ukuthi liyeza kanti isintombi zofaka mina iva kwethatha mase ifika isoka sekuyinkinga leyo kunjalo phume ngewindi phela manje Shwi mantombazane inkolombela mama
awusizobulala phela isikole lesi awusizobulala awungithi yangena inkolombe sokipa kanjani wethu Madodo shaka mnandi ke la ushwi mantombazana uthi Nkolombela shwi mfowethu into akuyobekela amazolo lapha ngomhla ka5 April khona lapha ke Moses Mabhida People's Park kuyona ke la I Mother of All Maskandi Festival ungathini kubantu baguguzela bathenga amathikithi mfowethu Futhi nje ngokukhulu ukuthobeka ngithiwe bafethu bonke abantu abaphume bevotela amaqembu abawathandayo kukhona into ofuna beyazika abantu ukuthi ungaba usuba nomona masekuthiwa uNtshathu uthathile iQuantum ngoba uwe kade ungamvotela uZimdolo uwe kade ungamvotela ubani uwe kade ungamvotela ubani makuthiwa vota kuze iqhawe lakho likwazi ukuphumelela musugcina usunenhliziyo embi kanti wena ongavotanga nakho ke bonke abantu abaphume bevotela amaqembu abo loyo uwinile simhaleliseni sonke nomunye uwina ngelinye la ungathini kubaculi nje bonke abasebancane ngoba ngiyazi ukuthi leli Quantum balibheka ngamehla bomvu nje umlayezo wakho njengensizwe simkanje ubomvu mfowethu nje umlayezo enginawo ngithi abafowethu ababambisane lana kuyavotwa la hayi ukuthi khona umuntu othatha into ngenkani kuyavotwa wena ncanca abalandeli bakho uthi bekuvotela kuze ungakwazi ukuba isitha nomunye umculi kodwa mangabe uzofuna ukuba isitha nomunye umculi uzokwazi ukumbheka ukuthi wenzani ukhohlo wenza wena yabona siyabonga shwi ingoma ozoshaya ngamanje ithini mfethu njengamanje ngisengizoshaya ingoma ithini lapha mfana khuluma mfana Sipono asamba shwi suka
watasakutando jani singakhohlisani oh mina nawe jali watasakumusina watasakutando jani singakhohlisani oh mina nawe jali watasakumusina watasakutando jani singakhohlisani oh mina nawe Itijaliwa watasakumusina watasakutando jani singakhohlisani oh mina nawe
Shwi mantombazana. Stella utanda khona. Sithatho sakho. Dankie siyabonga kakhulu mfethu. Umsakazo uKhoze FM uhlelo oza nabangani bakho sesivala nje kamnandi. Mabiyela njengomgqugquzeli we-Mother of All Maskandi Festival sesivala nje Zimdola ungathini kubantu amathikithi atholakala kanjani awe general nawe VIP ne VVIP atholakala kanjani? Mfethu asibonge kakhulu kumlalelo Ukhoze FM ngalesi sikhathi Mother of All Maskandi Festival izobe khona ngoba uzwa nje ushuye khona uthandeka kade khona ngomhla ka5 April ePeople's Park eMoses Mabhida la sobe sikhona amathikithi eShoprite Checkers nase Checkers ayatholakala ngo150 general wonke umuntu uzokwazi awuthole kulezi izitolo kodwa siyalungisa ukuthi sizama ukuthi atholakale nase Spa senzele ukuthi abantu bekwazi ukuwathola endaweni ehlukahlukene ngicabanga ukuthi kuzoqala leli viki elizayo esetholakala eSpa kodwa abantu abalandela inkundla zokuxhumana zoKhozi FM neze Mother of All Maskandi Festival siyakwazi ukuthi sifake yonke into amathikithi eVIP akhona awu1.5 itafula le VVIP liu20k inamba ke oyifonelayo khona 0650823439 0650823439 uyayi WhatsApp le number usho ukuthi udinga lephi ithikithi khona ke ne package yabantu abangaphuzi siyazi ukuthi akusibona bonke abantu abaphuzayo njengoba zihleliwe ibondiwe laphana uma kuukuthi awuphuzi siyakukhandela ipackage uyasho kodwa awuphuzi uyasho ukuthi wena awuphuzi sokwakhela package yakho siyaqinisa kakhulu ukuthi sokuthi ibunga amajuice top 40 iyona ekhona njengamanje sekuyingqa itshatha ngoba ke kubhekwe kwi top 30 futhi njengoba kune top 40 khona abawu10 abazosala abangeke balubhade emcimbini akuvotweke bakithi akuvotwe ukuze mase kumenyezelwe top 30 sobe sila futhi simemezele top 30 kusikiya ngengoma ngalela viki elandelayo kuvotwa kanjani kuvotwa ngokuthi nje uthumele inhlamvu eziqondene nalowo mculi ku 49979 all right sabonga kakhulu Zimdola konke sathi ngihamba kahle kade ubona enye yezingqalabutho endimeni yamaskandi Shwi selokhu sakhula leli gama siyalazi baba igama elihlonipheke kakhulu sikubingelele sikwamukele kuKhozi FM TV ngiyabonga kakhulu ukuthola leli thuba ukuthi ngibe nani namhlanje kuKhozi ngithi nje nami ngiyanibingelela nonke emakhaya nakuphinda kuphi lapha ababukela khona lapha esikhona siyesizwe kuthiwa gogo othandayo kade ngibuka iperformance yakho ngicabanga ukuthi kwamina lena mhlambi ngangihlula kancane siyabona amandla sekhona okusina ucule uperforme mhlambe yini lento ekunika umdlandla ukuthi uqhubeke usinike ingoma usinike iperformance uqhubeke unika abantu lento abayifunayo esikhatsini sanamhlanje into ebangalokho ntombi ukuthi angizange ngiyibukele kumuntu lento engiyenzayo yasuka ngaphakathi enhlizweni yami manje ingakho engazuthi ayidluli ngoba into engiyiphilayo akusiyinto engayikopela kumuntu kuba into engayikopela kumuntu ngabe sengakhathala manje ngisimo sokuthi into engiyiphilayo ephila ngakumina ngaphakathi ingakho ngathi ngihlezi nginawo ukuthi lokhu ngiqhubeka kancane sibheke kuyi-Mother of All Maskandi Festival mhlawumbe umuza ngakuwena unjani ukuthakasela ukuya lapha uyoperforma ngithakasele kakhulu ukubona abafana bami beshayana lapha ngoba phela ziba zibuya ngempela lapha kuba kuphuma number 1 ozothatha ikhwanjani manje ke ingakho ngifuna ukuba khona impela ngibukele ukuthi nami noma sengihamba emhlabeni ngibona abafana engabakhulisa ngoba phela mangakhumbula kahle uShwi nomuntu ekhaya uyena waqala ukuthi athathe uMaskandi awufake kulezi indawo lezi kwakungadlali kuzo kodwa isikhathi esikhundleni salokho abafana bakhona ababonile ukuthi lento esiyenzayo inhle futhi iyajabuleleka base bengena balandela kakhulu namhlanje nathi noma sesingaretire right kodwa sithishile igama lethu emhlabeni hayi nilishila impela mhlawumbe izingoma abantu abangazilindele ngiyabonile ukuthi ezinye zeingoma oyiphefumile namhlanje uSponono kuyingoma oyicula nomuntu ekhala nelezo ingoma sisangayilindela futhi nazo ngiyaxuba nje zonke lapha esekhona umuntu ekhala lapha engasekho ngiyayixuba nje zonke njengomuntu osemkanjubomvu endimeni khona amazwi izeluleko ongazishiyela laba abazobe bencintisana ngosuku into socela nje kuphela bazobe bencintisana inhlonipho nanokuthi futhi betshele abantu laba ababathandayo ukuthi belawuleke ngoba iyenzeka lento ukuthi abantu uthola ukuthi abasalawuleki ngokuthi bafuna kuyini iqhawe labo kanti iqhawe labo alenzanga kahle nabo futhi abalivotelanga ngendlela ade funa livotele ngakhona ukuthi kuthole leyo umkomelo uyabona kufanele nje abantu beyiphathe kahle nawo amaqhawe yiwo into isuka kwamaqhawe eqala okuyiwona alandwelayo angakhuluma iqiniso kubantu babo okuyibona ufuna betshela abantu babo ukuthi lapha na ke sidinga umsindo sidinge ukuwina masingawinanga siwinanga
mina nje into engayisho ngathi nje bona abavote bevotela amaqhawe wabo kuze lelo qhawe abalithandayo liwine noma bengeke ke phela bewine bonke oyini oyedwa kodwa loyo oyophumelela ufuna simbongele sonke ngoba nomunye kusasa mawuphinda lo mcimbi ubuye uzowina naye. Buzo wami wokugcina mawubheke emuva ubheka uhambo lakho ubuka abaculi bamaskandi esikhathini samanje uthini umuza kuwe uthi hey ngaphumula ngeke ngibone ezinye ingane uthi zenza kanjani? Hayi kumnandi kakhulu ukubabona abafana benza nje into esingayithandi ileyo kungcofana ngamagama angekho right. Sibizana ngomama sibizana ngemndeni yethu lento ayihlangani nomndeni lento esiyenzayo lento esiyenzayo suke sizenzela mawuthi siyancofana thina soyithu ayikufaka umndeni wethu asike isikhathi ukuthi siyajabula siyancofana bese ngithatha ngifaka umngane umndeni wakho phakathi sekuyiphutha lelo bona uma bencofana bancofane leceleni bengafaki imndeni yabo beyiphathe kahle nje ngalokho ukuthi nje beyihloniphe umndeni masincofana ungeni encofaneni kwami nawe. Yeah, hayi ngiyathemba amabezwa amazwi aqhamuka kumuntu ofana nawe usuyinqalabutho kumaskandi bazolalela bahloniphe na kanjani sikuthasele kakhulu ukubona lapha ePeople's Park ngoba sibonile ukuthi hayi performance yona into esakhona hayi ukuthi into yakudala. Hayi basazobona ngathi siyaya khona nge5. Yeah. Umhla ka5 siya impela so basikhona lapho bofike bebone khona ukuthi akunakhehla ndini la. Akukhehla likho ikhehla liselele ekhaya lapho kuyoba zibuya ngempela lapha. Hayi ke uyizwela sambeni siyobe ibuya ngempela. Awu siyabonga kakhulu. Thank you ma. Mbukeli uyayazi indaba mhla ka5 April kulo nyaka sibheke People's Park Mother of All Maskandi Festival izobe ikhona futhi uyayazi inombolo okuvota kuyona yenza njalo uzobona bonke abaculi obathandayo bamaskandi bazobe bekhona na kanjani nathi ke sophinde sibuye futhi sikulethela amazwibela sibone ukuthi khamba kanjani sikulethele sikuvakashise sikugabisele ukuthi kuzobe kukhona bani ngalelo langa wenza isiqiniseko na kanjani ukuthi ama tickets akho uyawathenga injalo indaba asambeni.